ngizomhlolela bukhoma kodwa ngizokumveza yena ngifuna ukuzoveza umsebenzi namandla kadokotela. Udokotela menza into uyakhona ukuthi yenze ngalendlela futhi asho ngayo bukhoma. Waphela niyazi kule nyanga igilima ngumagodla godloza insimbi edle ezinye ngejaji lajaje emhlabeni batheshe ezimhlaba phinde batheshe ngesimazulweni. Ngileyo ngane ongeke uzuyiqede leyo ngane ngeke uzoyenze lutho le ngane inkinga egqilazayo usunimini. Lapha ngiphethe ukhamba lwami, ukhamba oluphethe amathambo ami okuhlola. Napoke mina cheke mina Romarani. Siyakhuleka mkhulu gogo. Phansi lapha nakwasoshanganyela kwemalawi nayo nathina nabanene namajabana nakho. Nethambe ngifuna ukushaya phansi manje. Ngikhulumisana nendoda emfishane, ngikhulumisana nendoda encane, ngikhulumisana nendoda. Yakhulumisa noma geja sibok somlungu noma shinga nendoda emvusele ethuneni yavusa kabusha. Khuluma nawe nama wavuke. Ngiyakhuluma nawe ndoda endala, ngikhuluma nawe wena majikela khona eduze thunya kudwe. Wethethe abanye babuyabelengezana, ngikhulumile nawe mkhulu. Sawona ndoda endala. Yebo sawona mkhulu, sawona gogo, yebo sawona madoda amakhulu. Ninjani madoda niyaphila? Yebo mkhulu, yebo gogo, siyabonga amadoda amakhulu. Nangu umuntu madoda uzivakashele esigodlweni uzohlola amadoda uzoshaya umhlahla uzawubheka. Ngabe kusakhona bafana abafishane. Yebo mkhulu, yebo gogo, sikhulekile njalo baba. Gogo, yazi mangihambe ngikhuluma nawe. Wena gogo uzivakashelela ekhaya khona into ekuhluphayo wena mkhulu. Wena mkhulu wake athi amadoda mangizwa kahle la angazi noma ngathini kodwa mase kulande kahle 2018 gogo unento yakwehlekalela phakathi kwesimo sekhaya njengathi ingozi yemoto. Uyangizwa gogo? Gogo kunesimo sokulimala okwenzeka phezulu kusistem impilo yakho gogo 2018 23 February 15:36 isikhathi okwenzeka ngaso gogo. Wawusendleleni wena gogo ebuya ekhaya gogo, waphethe igrosa gogo futhi wayogrosa kaBoxer gogo. Uyangizwa ukuthi ngithini gogo? Nisakhona madoda, athi kunjalo madoda. Angithi kunjalo ndoda. Yezwa gogo, ayasho namathambo la gogo mangwalahla njengamanje mkhulu. Ayasho gogo, ayasha yakhuluma gogo, athi wena gogo ngalolo sikhathi gogo kunayimali gogo kufanele ngabe namanje na gogo yakuphumela kodwa manje gogo ayifuna uphume. Yangizwa gogo? Manje gogo uzela ekhaya gogo uzofuna ukuzovula leyo mali gogo. Yangizwa gogo? Lokho kuyofuna ivuleke leyo mali gogo. Le mali yokuhlola gogo uzofika uyibeke la esigodlweni sala ekhaya phezulu kwesigubhu sokudonsa la ngaphansi gogo. Yangizwa ukuthi ngithini uzo wena gogo mangikhumulela le nduku gogo ufika uzawucela kulesigubhu sala ekhaya gogo ukhulume izinkinga zakho gogo. Gogo kuzawulunga gogo, sakulungisela gogo kumele kuzakhululwa. Kodwa wena gogo sifike sikhuze nalento eyidlozela ibi gogo ephakathi kwekhaya. Ekhaya gogo athi namadoda asakhona. Athi nomuntu ekuthona nomfundo ekhaya ngazi noma umuntu ngesimo somuntu osifazane gogo ngazi ngabe ngimthini uma ngabe ngenze njani gogo. Kodwa lo muntu ngeke ngimlande emoyeni gogo, angazi lo muntu khona into ngabe namanje sihamba sudaba sihlala phansi siyambuza lona gogo. Kade icala yenza mkhulu phezulu simo sentombi sami. Lo gogo wabophadlozi ugogo. Lezi mali zakho gogo singaphungu ngoba phela efuna ukuzidla yena yedwa. Ngizwa ngithini kuze usho ngamaphepha esiphungu gogo. Kunokukhoshosho bezekuzamiwe ngisho kwenzeka gogo. Awukhulumela umoya. Kunjalo madoda.